Usela ukukhuluma ngomsakazo weGagas laphana uPhenny Ntuli obesezakhele uthando olukhulu kakhulu emabhinceni kanti-ke amabhinca ama-Red Nation njengoba nazi-ke ukuthi awasipheteli ingane zakwethu cha uyikhiphile-ke kuwona njengoba-ke sazi ukuthi wonke umuntu laphana enkundleni yokuxhumana noma mina abaningi engijwayele ukubabona ibona-ke abasaphotha yona-ke iParis. Ngane zakwethu sawubona kuphi nangobu la ufike khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela yini mathinta qosi into mzomqamela amehla abanye baqomela imali thibazi ngena wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela enze ukulungela ukupress subscribe button share phinde comment kunakho konke uma subscribe icon lakamba so senze ukuthi ube wena oqala ukuthola notification mase kufaka le video phambili ungakhohlwa ukulike khona ke uzothola special notification. Ngane zakwethu waziwa ngoPhenny Ntuli laphana ke uyinyundela wayiqeda kuma Red Nation uma ngabe ethi ke ingoma le eyiParis ukube ke ubengekho ulwa cha impela ngabe ayikho la ikhona abantu abaningi baphawulile njengoba beveze ulakala bazwakalisa kuze kwaphawula omunye umhlaziyi abahlazike owaziwa ngosiqiniseko laphana kakhulu enkundleni yokuxhumana ojwayele nje ukuhlaziya kwazi kwathiwa uchemile negcwama elisha impela cha uyasho ukuthi cha lento eshiwo uyena ke uPhenny laphana ayikho wrong kodwa ke i-wrong injalo uPhenny ubesho yena ngoba ke elandela i-afro pop so uyivele uzoyizwa imnandi kule party yakhe ke ulwa ingoma nathi njengoba siye senze laphana ke enkundleni yamanye ama-genre mangabe ke ku feature umculo kaMaskandi siye sizwe imnandi leyo party umculo kaMaskandi kuyena featurishiwe cha kuthiwa hayi impela siqiniseko ufana kithi uyaqala nje ukukhuluma iqiniso elifana naleli kodwa ke njengoba khona kunjalo kodwa uPhenny ubhedile ngaphandle amusho isikhathi sakhe sixhuma hlalo ke ivideo yakhe yosiqiniseko echaza bafowethu ayikho into wrong ngombono kaPhenny Ntuli ayikho into wrong ngombono kaPhenny Ntuli into okufanele si-understand ukuthi uPhenny Ntuli usitshela ngendlela eziphansi ukuthi akayena umlandeli kaMaskandi ulandela lemculo leyo afro pop no bani obvious njengoba nje uMaskandi featurishe umculo weafro pop umculi yena azomuzwa kangcono yilozo ocula lento yena ayizwa kahle noma ayithandayo lento yenzeka nakuwena ubona uthola ukuthi bafeaturishe onkosi yamaGcokama omzukulu obani ya bezwakala kangcono labo bantu bebefeaturishe mhlambe ko afro pop befeaturishe osjava noma befeaturishe obani bazwakala kangcono yabo ngoba bona bacula lompisi lokuthina esibaziyo nalokuqaba lokuthina esibaziyo bacula lento thina esiyaziyo futhi esithandayo so bafutha ayikho into wrong umbono wakhe uyawubeka ngendlela afila ngayo there is nothing wrong ngalokho ekugcineni kosuku akushintshwa ukuthi ingoma kaMthandeni so nje kunjalo sikushiye ngaphandle ukuthi thina abanye sayizwa lengoma ukuthi mnandi singakazi nanokuthi ube featurishiwe nolwa but ekugcineni kosuku there is nothing wrong ngokuthi bona bathi bathanda le particular wa cause le particular wa ikuyona iParis nje so asikho isidingo sokuthi uzokwata manje na into enhlezi nibheka ukuthi hey inkosi yami usethe uPhenny Ntuli engabe so defender kanjani ke manje waphela bazosizakala osibanibana akukho about lonto leyo abanye abantu banokuyibekela nje umbono bengekho aware of ukuthi nina ninokuhlala nibanga amanye amadoda yabo lonto leyo abantu basuke bengekho aware of yona basuke beyikhulumela njengezakhamuzi njengabalali futhi bomculo there is nothing wrong ukukhomenta ngomculo as much nje uyazi ingoma there is nothing wrong beka umbono wakho ukuthi ufila kanjani phelile